ekhaya angiphinde ngikubingelele ngikwamukele umprofeti wakho Magejageja wakalithuli. Kuyintokozo futhi again ukuthi ngiphinde ngihlangane nawe ukuba ngikunikeze amazwi kaNkulunkulu. Kubalulekile kulesi sikhathi abantu behlele emakhaya ukuthi bazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngalesi sikhathi esikusona. Namhlanje umprofeti wakho uzokunikeza incwadi Romans kwabaseKorinte chapter 4, 2 Corinthians chapter 4 verse number 1. Lalela ke usekhaya. Ngalokhu sinalenkonzo njengokuba sahawukelwa asidangana. Sinalenkonzo ngokuba uNkulunkulu wasihawukela. Mlaleli wami ekhaya, uNkulunkulu usiphe umusa nakulesi sikhathi. Yini umusa? Amandla kaNkulunkulu asebenza emfihlakalweni. Umusa kaNkulunkulu iwona namandla okusigcina. Umusa kaNkulunkulu iwona onamandla okusenza saphephe. Ngizothi ekhaya kulezi insuku esibhekene nawo, the grace of God, the mercy of God is able to carry you. Anginendaba ukuthi ubhekene nayo, anginendaba ukuthi kwenzakalani, kodwa ngizokutshela ngomusa kaNkulunkulu okwazi ukusindisa abantu. Umusa kaNkulunkulu wakwafika eLodibar. Uma ufika umusa kaNkulunkulu ufika ngoDavide. Lithi iBhayibheli wabuza wathi ukhona yini oyedwa osele ukuba ngimenzele umusa endlini kaJonathan? Abantu babika isimo sika Mephibosheth, kanti abazi ukuthi umusa unamandla okusiza abantu ababhekene nesimo. Angazi ukuthi siphi isimo obhekene naso ekhaya, angazi ukuthi iyiphi inkinga obhekene nayo ekhaya. Omunye uthi ngiphelele umsebenzi. Ngizothi umusa kaNkulunkulu unamandla okugcina. Sinalenkonzo ngoba sahawukela, sangagcina ngokuhawukela mbukelo wami ekhaya, kodwa uNkulunkulu wasinikeza umusa osebenza emfihlakalweni. Uma efika bathi uMephibosheth akasakwazi ukuhamba, kwasho ukuthi umusa awubuki condition yomuntu, umusa awubheki location yomuntu, kodwa umusa wafinyelela la uMephibosheth akhona. Mntaka baba, ngiyathandaza ukuthi umusa mawufumane. Incwadi yesambulo ichapter yokugcina ivesi lokugcina ithi may the grace of God be upon you. Sengithandaza emakhaya ngizothi may the grace of God. Uthi omunye ngiseyikoletini ngithi kodwa umusa kaNkulunkulu awube phezu kwakho. Omunye uthi ngiyagula ngisesibhedlela njengoba ngikubhekele umprofeti wami, kodwa ngizokhuluma umusa ongamandla kaNkulunkulu. Umusa uyaphathana, umusa uyasekelana, umusa uyagcinana. uNkulunkulu wenza isibonelo esiningi ngabantu abagcina umusa. Kunendoda eBhayibhelini ebizwa ngokuthi uBhathimeyu, yayingabone emehlweni kodwa umusa wafinyelela amehlo avuleka. Mbukelo wami ekhaya, nawe umusa uzokufika. Umusa umuke wakufika, isimo sakho siphinde sifane naqala. Umusa mawuke wehlela phezu kwabantwana bakho, uthi omunye abami badlidakamizwa, uthi omunye abangabasebenzi. Ngizothandaza umusa kaNkulunkulu uzofinyelela. Mbukelo wami ekhaya, angazi yini oyidingayo, kodwa ngizokukhumbuza namhlanje umusa kaNkulunkulu uyaphathana. Umusa mawuke wafinyelela, isimo sakho siyaguquka. Umusa mawuke wafinyelela, isimo noma kuthiwa sinzima kanjani kodwa siyakudedela. Lo musa uyakwazi ukuphatha abantu. Lo musa ukufike umuntu engelutho kodwa umnikeze igama. Owesifazane wayenomopho iminyaka isiminingi ezama engasizakali, kodwa uthema ebamba umphetho kwaphuma amandla. Wayengaqualify kuba semadodeni, kodwa umusa wangabheka ukuthi akafanele wafinyelela kuye. Ngiyathandaza usekhaya, may the grace find you. Ngiyathandaza usekhaya, may the mercy carries you. Ngiyathandaza usekhaya, umusa mawufinyelela esimeni sakho. Omunye uthi ngiyakhala ngihanjelwa abathandiweyo bami, mama ngiyakhamfatha ngomusa kaNkulunkulu. Omunye uthi ngiphelele umsebenzi. Namhlanje umprofeti wakho uzothandaza kwiziqinisa, ngizodedela umusa phezu kwempilo yakho. Umusa uzokufaka la ongazange ucala ukuthi ungafinyelela khona. uNkulunkulu makufika kuDavide uthi Davide khetha ukuba ubhekane neminyaka yendlala. Davide khetha lokhu nalokhu. Uthi Davide uNkulunkulu ngiyakhetha ukuwela esandleni sakho ngoba isandla sakho sinomusa. Namhlanje ekhaya iyodwa into engikuthandazelela yona, mawele esandleni zabantu, wela esandleni sikaJehova. Isandla
Umusa ke sinomusa lalela ngutshela indaba ongayazi akugcini ngomusa kuphela amakhosi omhlaba asesandleni sakhe mawufumela umusa uzokubeka esandleni sikaJehova uzoyithola le moto oyidingayo uzothola lo musa odingayo uzothola lo mshado odingayo uzoyithola le promotion oyidingayo uzothola le nkululeko oyidingayo uthi omunye sekuyiminyaka ngihlupheka umprofeti bewenzeka kanjani impendulo yami ithi umusa kaNkulunkulu uzokwehla phezu kwakho uMaria uyazi umlaleli wami ekhaya mbukeli wami ekhaya ukuthi uMaria wayengayazi indoda uyabuza makufika ingelosi wathi kuzokwenzeka kanjani kwathi wena ufumene umusa uzokhulelwa uma umusa uke wafinyelela uphula ama boundaries umusa umusa uke wafinyelela ushintsha isibeletho somuntu ungathi ngiyambona ugogo omdala ethola umusa eya eclinic bathi gogo abanoshukela ngapha wathi hayi angisanga ngoshukela kukhona into engcono abantu abangayazi efinyelelekile ngiyathandaza. May the grace find you. Thola umusa ungathola imali umusa ungawutholanga ngoba ngeke ukwazi ukuphatha leyo mali ungathola umshado ungatholanga umusa ungathola ipromotion ungatholanga umusa ungathola abantu kanti umusa utholanga. Ngiyathandaza ekhaya umusa kaJehova mawufumane. May the grace of God be upon you. Sondele eduze kwescreen sakho umprofeti athandaza. Babona amandla egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ababukeli bangibhekile indawo ngeindawo abanye babheke kuma Facebook abanye babheke kuma media platform ahlukahlukene abanye bangibheke ku television. Baba ngiyathandaza ngegama lika Jesu mabafumane umusa ovela kuwe. Baba ngiyathandaza umusa mawubagcine kufika izifo enhlobonhlobo kodwa baphephele ngaphansi kwamaphiko omusa kaJehova mabawele esandleni sakho baba ngoba isandla sakho sinomusa. Ngiyabonga baba ukuthi sinale nkonzo ngoba sahawukela uNkulunkulu ekhaya aphilisa abantu bakhe uNkulunkulu kaMprofeti Magejageja ungakhohlwa wenza konke. May the Lord bless you. I love you so much till we meet again. Ungakhohlwa umprofeti uyakuthandazela.